Uma ngithi abantu abasuke beganana abayidli inkomo yomqhoyiso, owesifazane nowesilisa kanjalo ney'ngane zabo, eh, lokho engikushoyo akungabaphazamisi abantu, isikakhulukazi abesifazane, uma ngabe ngithi mina inkomo yomqhoyiso abayidli abantu abawu-2. Ayingabadidi abantu besifazane lento, ngenzela ukuthi ngalokho ngiphendule amakhola awodwa ney'ngcingezi zodwa nako-WhatsApp. La asikhulumi ngenkomo kamama okungesibamba. Kwaphasa ulimi ongasilona emhlabeni wonke jikelele. Kwathiwa inkomo kamama ingeyomqhoyiso. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngabe ngingaphazami la ku-social media imina engafike ngakucacisa ukuthi inkomo yomqhoyiso nenkomo kamama izinto eziwu-2 ey'ngafani. Kodwa akusho ukuthi kunabantu abasha abahleze bengilandela, ngiyaqonda lokho. Ngizokuphinda futhi ngamaphathi kuchaze ngokwehluka, kodwa kube cishe kube yinto eyodwa. Inkomo kamama ile kuthiwa yesibhamba sakhe, iyona nkomo ephoqa ukuthi uma kuphuma inkomo zamalobolo ziphume nekaba bakuthiwa ezasekhaya. Lezo nkomo ayilandwa nangebhadi noma bekuthiwa sekuney'ngqinamba kule wamuzi lo bekwakhiwa khona ubuhlobo, bekhanjiswa iy'nkomo ey'thile kodwa hlampe abanawo umntwana, kodwa sekube ukuthi ingane yakhona sekube singene ekhisini noma seyiphazamile. Azilandwa lezi eziwu-2. Ngisazoyichaza futhi uyeza u-part 2 wokulandwa kwenkomo ukuthi kungani inkomo kumele ilandwe uma ngube kade iphume ezithiwe ezilakhe into ini ilanda umakoti lapho. Futhi uma ngabe ibuya zizekhaya zenza yimuphi umgomo osuke ukhombisa ukuthi lelo shobolo siyacishe siyalirabha la ekhaya, ngoba inkomo ezane ezethongo. Yingakho ngisho inkomo ithathwe umnewenu uma ukuthi mhlawumbe sewaphuma umuzi wathi ufuna ukuqhoyisa ingane wangayibuyisa, kuphenduka kube inhlambuluko kuthiwa akayibuyise la nkomo. Uma ngenjalo ibhuqabhuqa bakhe sikhuluma ngabantu abasendelinye ibhuqabhuqa iy'ngane zabo, kube ney'ngqinamba, kube ney'nkinga, ibulawe isibhamu, ibanjwe inkunzi, kube yinto ongayazi, kuthiwa kufuna inhlambuluko, wathatha inkomo kubani? Kumnewayo wangayibuyisa. Iyakhulumisa inkomo. Wey'nsizwa zakithi, inkomo iyakhulumisa. Ngiyohleze nginitshela, angazi-ke nenikhokhela inkomo eningayificanga kwelamathongo ukuthi ninjani amacala enibekelwe wona. Kuphinde kube yila madoda lawa athi akhumula amakhosikazi awedwaba. Angazi uma ngabe ngihlangana ney'nkulumo ezithi Nkosi yembono, ukuba uyazi ukuthi nginecala elingakanani engilibonile engilenzile ekhaya, amakhehla axabane nami kanjani indaba yokuthi ngikhumule umkami esidwaba. Awazi ngembuzo ukuthi ngathini kini. Ngidlule lapho. Inkomo kamama nenkomo yomqhoyiso akwefani. Kwaphasa ulimi ongasilona, kwaphasa inkulumo engasiyona. Into engasiyona iyathandwa emhlabeni, inamandla, iyohleze futhi iyinhle emehlweni abantu. Ngisho ikhulunywa la emlonyeni ngathi akusiyona. Kuyafana nalento ukuthi uma ngabe kwakhiwa ubuhlobo kulotsholwa, uma ngabe khanjiswa ilobolo, angithi iqiniso lonke elilona lona lithi akaye umkhwenyana laphana, uthumela bani? Uthumela abakhongi, kube yibona bomcela isihlobo esihle laphana, bese nehlala noma wakhe lapha bebamba umoya wokuthi kwazi inkulumo laphana uthi ihambe kahle. Umama mase bopha ifociya la ukuthi labakhongi la bengaphazanyiswa, bengabanjiswa inkunzi lapha endleleni. Abakhongi banamhlanje bavelwa ziyinkinga, abasekho umama bopha ifociya sithi ukuthi njengoba angidli ingane zami ngiyoze ngidle sebefikile bafike bahlanganisa inkulumo. Basho napho mama benza njalo, abasekho. Bebopha isifocela kutholakala bajaha ukuthi kuharishwe imoto umkhwenyana naye ahamba ayokhona lapho ohlala ngaphandle. Into engasiyona usiko mpilo kulobolelana. Leyo nto iphasi ithanda umhlaba wonke, abekho abantu abangayithandi because yenziwa kakhulu abantu abanamandla basebebona ukuthi abantu abanjani abanye inhle. Yonke into enhle emehlweni kwethu iwukufa ethongeni. Yabona, ngifuna uhleze wazi into oyenzayo uma ngabe wenza into ewusiko, yazi ukuthi uma uyibona inhle istyle iwukufa ethongeni lonto. Imnandi emhlabeni. Hawu, uyangibonile umshado wenkosi yembona ubuntu wembo kanjani? Hayi bafana kungabona, uyabona itende lakhe beli 140 imali yakho iwukufa ethongeni, ngoba izinto eziwusiko ziyabulawa, ibulawa into ezimkhuba. Sigcine kuphasa umkhuba kube yiwona othandwayo. Inkomo kamama nenkomo yomqhoyiso izinto eziwu-2 lezo. Umqhoyiso noma ngabe kuthiwa usunamaphutha unabantwana, lapho kodwa uzoshadwa enye indoda, mhlawumbe nomntwana, mhlawumbe nababili noma ngabe kuthiwa bangaki, uyayiphoqa loo nto ukuthi kube khona inkomo yomqhoyiso. Njengoba kuzoba nenkomo yomncamo kini ezobe ikusula kini, ngoba umuntu wesifazane usula ngenkomo yomncamo kubo. Ziyinkomo eziwu-2 lezi abantu ebalungisa udaba lwabo lonke. Inkomo yomncamo ebalwe emalobolweni, angithi ngikuphinde, inkomo yomncamo ebalwe emalobolweni, ebala kuyilobolo. Leyo nkomo yomncamo ibalwa kwi-counter kuyilobolo ngoba zizeyiphela 11 nje. Leyo nkomo yomncamo isuke ibalwe emalobolweni isuka kumkhwenyana, iyona ekhipha umakoti la ukuthi uyamncamisa.
imdele kwaba kuba imkhansele bese phinde uvuswa ngenkomo. Ungabe kungenzekanga kanjalo, lezi indawo abathi thina siphuma ngembuzi akuwona umgcaco lo, lawo bantu bongcatshwele emakuma ngabe shona, ngoba uma ngabe bengabantu abamnyama lawo bantu awukho umgcaco onjalo ophasiswe kwelamathongo ukuthi thina siphuma ngembuzi simokelwe ngembuzi. Kuphinde kube lezi indawo abathi thina ngapha inkomo yomncamo nenkomo yomxhoyiso ibulawa lapha kanakamkhwenyana konke ndawonye. Lawo bantu abakaganani bebesenza iphathi nje. Mangabe kuwukuthi kini kwathatha inkomo yomncamo, mhla uphuma wavela waphuma ngembuzi nje, inkomo yomncamo yawubulala ngani nanenza iphathi, wena sazoba nenkinga emshadweni wakho, emicacweni wakho, sazoba nengqinamba. Uyobusa ufuna mina ngithi ngakutshela ngathini, uyakhumbula ukuthi ngathini ngoFebruary ngangisho lento kanje, usunengqinamba manje. And ngisho inkulumo engikhulume ungapheli nge-2023 ku-2024 kwa-2025 bayabuya bangebhek namhlanje beze kimi ngithi ngathini, ngoba ezinye izinto zithi mase zenzeka bese kuba ukuthi ngike ngakhuluma ngazo, abantu sebekhohliwe kuphela balibele ukuthi le nkosi yembona angayiphatha le nkulumo. Zimbalwa inkulumo engakhulumanga ngazo la emhlabeni, zimbalwa kakhulu. Inkomo yomxhoyiso iyamphoqa wonke umuntu, noma ngabe uthi umuntu wakho umthole senomntwana, noma bathi ubeseyiqhikiza wayeqome kwenye indawo, uyamphoqa. Akekho umuntu wesifazane ongakhishwa ngenkomo yomncamo ayovuswa ngenkomo yomxhoyiso. Azifani lezi inkomo. Umxhoyiso yenye into, lento evusa umakoti lapha kubo kwakhe emzini wakhe lapha ayovuswa khona. Le nkomo afika ayidabule ngomese ayibhobo sayifaka imali emhlophe lapha ngaphakathi eswini, mangenziwa ngalokho lo muntu akaqhoyisiwe. So ke leyo nkomo leyo ayifani nenkomo yesibhamba lekuthiwe kamama. Le nkomo engabuyi nangebhadi mangabe ukuthi sekuneyinkinga, ngoba ngifuna ukuveza lokhu uyeza uphathi ukuthi inkomo ziyalandwa mangabe iphupho. Biyinkomo, khumbula ngisasho namanje, inkomo akuzona ezayo abantu basemhlabeni ezetho. Ngingakho ngisho ikhehla lithi malakhi lithi yawubona umzikawa bamkhulu, mangase ngikhumbule eqaleni laphana, imfuyo yayisangivuma njengamanje imfuyo mhlawumbe isiyinqabile. Asho inkomo zila ku-50, athi inkomo zabamkhulu ziyanqaba manje akusafana siqaleni. Ngithe mina ngalezi ayikhathi bengidocela inkomeni ebhekela ko-100 nento. Uma-ke inkulumo lalelo khehla emzini kababamkhulu, emzini kababamkhulu. So-ke ingane zakwethu, ngifuna ukunitshela ukuthi umxhoyiso nenkomo yesibhamba akufani. Kwaphasi into engasiyona yanamandla yathola indawo kubantu, njengoba namhlanje injani iphasi lekuthiwa nje hayi lo ntombazana ayithathanga yimina umxhoyiso. Ayikho into enjalo. Inkomo yesibhamba kamama, abangebeze bebize ngenye ilanguage bazosho kuma-comment, inkomo kamama le yesibhamba akusiyona inkomo yomxhoyiso. Umxhoyiso uvusa umakoti noma uthi uyimuphi, noma uthi umthole njani, umthole sekunja, leyo makoti uzovuswa ngenkomo yomxhoyiso laphana. Kuphela kuzohluka khona ukuthi noma efakwe esithebeni mawuthi besinomntwana akazi ukuqoba ngoba usenomntwana ngaphandle. Umehluko lapho kuphela. Ngisho esithebeni uyangeniswa impela umakoti enomntwana ngaphandle, ngeniswa esithebeni ngqo. Umehluko yena angeke aqobe elizalukazi la ekhaya. Hayi lapho khohlwa ngoba esenomntwana kwenye indawo. Uzohlala akhangeze, uzodla lapha esithebeni njalo. Hayi uthi akhangeze, uzodla lapha esithebeni, uzobe eqotshelwa ngisho ziyingane ngisho abethwa yena mdala. Umehluko lapho. Kodwa inkomo yomxhoyiso iyamvusa, inkomo yomncamo yambulala kubi yamkhathela wonke umuntu. Nkosi yami yakuphinda wonke umuntu ongaphansi ukuthi umuntu wesifazane musala ukubangela ingane amabhadi khishwa ngenkomo yomncamo kubo uyovuswa inkomo yomxhoyiso. Mangithi wonke umuntu uselokishini, mina ngakhe lapha eDurban North, lapha eDurban North kudingakala inkomo yomxhoyiso umusugana. Ewesivili lapho kudingakala inkomo yomxhoyiso, eBhalito lapho kudingakala inkomo ngoba nemizi endaweni eyiright kulungile ke kudingakala inkomo zomxhoyiso lapha enikhona enoganela khona. Kwamasho Ntuzuma Mlazi Makeville kuphi lapho bhajwe khona nomyeni wakho ukuthi ngani inkomo yomxhoyiso lapho enikhona. Nawe la uzophuma khona uma uthi selokishini kuphi nendawo uzophuma ngenkomo yomncamo. Kuyaphoqa ungachazi, inkomo yomncamo iyakuphoqa, iyafana nenkomo ehla. Ngiyeza lezi inkomo lezi ekuthiwa abantu hayi isipho. Ayikho into eyisipho ethongeni. Lento part 2 ukuthi inkomo zibuya mangabe ibuya zenziwa njani. Ngiyabonga ngethuba.